akazi ukuthi undunankulu yini. Induna eyilapha kwaCeza azazi ukuthi undunankulu yini. Umphakathi olapha kwaCeza awazi ukuthi undunankulu yini. Wonke lamadoda agcwele laphana kwaCeza namhlanje njengoba kumhla ka-16 kuNdasa 2024 awazi ukuthi yini undunankulu kaZulu. Intombi amatshitshi kusasa lalelizwe, mabhungu nina nikusasa lalelizwe, anazi ukuthi undunankulu yini. Undunankulu akasewona umlomo wesilo manje. Abantu bakahulumeni sebengaphezulu kwesilo manje. Abantu bakahulumeni sebengaphezulu kwengonyama ngoba phela undunankulu uwumlomo owungqo osuke ngonyameni. Hawu. Beningeke nimiyeke undunankulu aphambuke azaqulwe ingonyama. Beningemiyeke undunankulu aphambuke kuze kuhomzela amadoda. Beningeke nimiyeke undunankulu abeke isihlalo sakhe engcupheni sokukhombisa ukuthi umsebenzi wakhe akawazi. Kusukuma insizwa yakithi, ubhuti wami engimhloniphayo, umholi wami la kwaZulu Natal, ophethe iqembu elikhulu la kwaZulu Natal. Insizwa yakithi kwaZulu ifake ngisho umqhele, isukume phezulu kwesilo, ikhipha amazwi waqondisa esilweni ngqo. Itshela isilo ukuthi lo muntu kusukuma insizwa yakithi kwaZulu. Bekungeke kube uRamaphosa okungcono osukumayo. Bekungeke kube uMalema osukumayo. Bekungeke kube omunye umuntu wesinye isizwe osukumayo. Kusukuma insizwa yakithi ikhuluma amagama idlule iweqisa kundunankulu wayisesilweni ngqo. Bafowethu, umdidiyeli wamabutho bapha abadidiyeli bamabutho wesilo. Yini singezwa manje kuthiwa kugcwele ama-ambulance lapha sekulimela abantu? Bapha abadidiyeli besilo. Yini umsebenzi wabo abadidiyeli besilo? Uma bengayibonanga lento bapha abadidiyeli bamakhosi. Uma bengayibonanga amadidiyeli bamakhosi, ziphi induna zezinsizwa? Uma zingayibonanga induna zezinsizwa lethi, ziphi insizwa? Yini ningathathi isilo nisuke naso nihambe naso, abaholi besale bodwa besale bekhuluma bodwa? Yini indaba kungathathi isilo? Yini ningasukumanga nihamba nayo thatha isilo? Nathi indaba ezitha wena wesilo, wena ongangomhlaba wonke, asambe sikubuyisele emuva manje. Hawu. Kanti nisincishe imoto nje nisincishela lokhu. Yini ungakhulunywa ukuthi insizwa zonke igcwele emajele namhlanje? Nenzani bafowethu? Ngiyamhlonipha ubhuti wami, mina ngiyamthanda zonke izinsuku, ngiyohlangana naye uDuma, ngimqhawula umholi wami. Ngiyohlangana naye noma nini. Le video engiyenzayo yiphutha lelalenzile bekufuneka lifunde namhlanje ukuthi kuyiphutha lokho akwenzayo. Uma esehlele seyedwa uzokhumbula ukuthi wenza iphutha, kodwa bekufanele insizwa zimkhombise uDuma ukuthi yiphutha lelalenzayo. Kungene emlandweni ukuthi kwake kwasukuma umuntu wenza iphutha, abantu bakwaZulu bakhombisa ukuthi if we say we are the great nation, we are, and we are truly are. Hawu. Anginankinga mina noDuma, anginankinga mina nawe mholi wami, anginankinga ngisho encane, yiphutha lelo lenzile. Kodwa bekufanele kube khona abantu abakhombisayo ukuthi yiphutha lelo lenzayo. Ayikaze yenziwe emlandweni, akukaze kwenzeke kusukuma omunye umuntu avimba inkulumo kandunankulu, noma ngabe uyabheda inkulumo ebesomgxeka ngayo kusasa undunankulu leyo. Hayi lento eyenzekalayo. Bafowethu, nina nijaha ubudidiyeli nobuduna nayo yonke lento, sibulaleni, ngeke sivuke emakini thina. Ngeke sivuke emakini. Siyovuka emzini yobaba, siyomile ey'nganeni zey'ngane zethu. Ngeke sivuke kini, noma ningenzani nenzeni, ngeke size sivuke kini. Noma ningasenyanya kangakanani ngolwazi lwethu esalitshelwa abantu abadala, ngoba nina nakhulu abantu abadala bengekho emakini. Noma ningasinyanya kangakanani, ngeke nisenze lutho. Sazo okuningi asikasho lutho, asikakatsheli lutho, isizwe sikasikhombisa lutho. Imasi sazonikhombisa ukuthi siyini.
Hawu, phezu kwesilo ukhipha amagama waqondise ngqo kuso. Zikhona insizwa, anisithathi ngani isilo nisibuyisele esigodlweni okungcono. Nithatha isilo nisibuyisele esigodlweni ukuze abantu besale benza lento abafuna ukuyenza. Nisincishe imoto zokuthi sibe khona eduze kwesilo kanti nisincishela lo mbhedo. Apha amaphoyisa angamaZulu, amaphoyisa asebenzisa umthetho wawo wokuvikela uZulu. Hawu uNkulunkulu wami, hawu Jehova, bafowethu, hawu angimsoli mina uDuma, angimsoli umfowethu, angikusoli mholi, angikusoli. Wenza iphutha lenzeka kanye, kodwa bekufanele kungene emlandweni ukuthi wenza iphutha. Hawu, hayi nilungile, walasha ilembe nilibulala, lasha ilembe lathi ngeke nilibuse, liyobuswa izinyoni. Lasha ilembe kungakaxoliswa elembeni, ayikho into ezokwenzeka. Singakaphumi siwuZulu, sambe siyoshweleza kusukela elembeni, sisheleze emndenini eyafa kabi ngesikhathi selembe, ngeke kulunge lutho vele. Ngeke kuze kulunge lutho. Hawu, namhlanje wonke amadoda alapha kwaqeza kufanele ngaba amasende aseyiswini, kufanele ngaba aseyiswini afisa ukufa manje. Iphutha libi kangaka. Awukahleni madoda, awukahleni bafowethu, ayibambe ikhona.